Siyajabula ukuthi sila empophomeni namhlanje, impophoma yasoKhahlamba sihamba nobaba uSengwayo iCash. Le mpophoma-ke iyona mpophoma entabeni zoKhahlamba edumile ehlonishwayo. Kuyasijabulisa-ke ukuthi-ke nangu nobaba uSengwayo uyena ozokwazi ukuthi-ke asondeze phakathi empophomeni, asingenele empophomeni phakathi, akwazi ukuthi asibonise yona eduzane. Baba uSengwayo, sithembe wena-ke manje ukuthi sizosondela kahle-ke siyibone le mpophoma ngendlela e-right. Cela-ke baba usisondeze usibone ukuthi sizosondela kanjani. Asingene baba uSengwayo. Umsakazi mina angingeni-ke la. Awu. Mina-ke angingeni-ke la msakazi. Uma ngabe lezi zokuphumana sezokwenza ukuthi uSengwayo khona ukungena la, cha mina angingeni. Anginandaba ukuthi kunani uSengwayo akangeni la. Awu, kuyasiphoxa-ke lokho. Cash sithi sikuthembile. Kusho ukuthi-ke akulunganga-ke lokho sikuzamayo. Hayi.